Ilanga langampelasonto i-14 August 2026 liphuma ngalo-ke uLwesihlanu, but-ke kuthiwa ilangampelasonto lihamba ngoLwesihlanu Mgqibelo isonto. Nalo udaba-ke olusidonsile laphana, uGonyuluka ngokuthuka abe bemcela umnikelo ngokufa kwenkosi yamagcokama. Ubani loyo-ke? uZanele Ngidi. Udaba-ke lulaphana-ke ku-page 3 lufundeka kanje. Ithini into? Uthi ushiye alikhohliwe esola ozakwabo ngokumncisha umsebenzi, kodwa bamkhumbula uma sekunikela. uMthobisi Sithole ubhala udaba. Uthini kuMthobisi Sithole? Akazisoli uZanele Ngidi ongumculi wamaskandi ochaphe ngenhlamba ozakwabo kulo mculo, emuva kokucelwa umnikelo wokukhalisa umndeni kaSicebi inkosi yamagcokama Dlamini oshone engozini yemoto ngoMgqibelo odlule eRichards Bay. Inkosi yamagcokama yehlelwe ile ngozi iyonandisa emcimbini iBasali Maskandi Festival obukhona eRichards Bay. Kule ngozi kudlule negidangoma uSipho Gupta Mchunu. Kusabulale inkulumo kaZanele ebhodla umlilo eshiya angalazi ngokumenywa eqoqweni le-WhatsApp elihlanganise abaculi lapho bekubhungwa khona eyokuphonsa esivivaneni ukuze kuyokhaliswa umndeni wakwaDlamini. Umculi uthe akazisoli ngokuputshwa kwenhlamba achaphe ngayo ozakwabo emuva kwesimemo se-WhatsApp. Utshele ilanga langampelasonto ukuthi uyazwelana nomndeni wenkosi yamagcokama ngokudlula kwayo emhlabeni ngoba wake wasebenzisana naye, kodwa kumphathe kabi waze wasebenzisa inhlamba ukuthi afake eqoqweni labaculi okuqoqwa kulona umnikelo. Uthe sekunesikhathi eside ebulawa indlala engaqashwa emcimbini, ozakwabo bengamsizi ngalutho. Inkosi yamagcokama yiyo-ke esesithombeni. Ubhalele liqoqo wathi, uma kudliwa ningifake, uma kufike niyangikhumbula, sengifile yindlala. Wasebabiza-ke ngenhlamba-ke nonyoko phakathi, ngiyinkomehla yodwa mina, fusekani laba bangifakela angilona. Wasephinde-ke ebiza inhlamba enkulu eqala ngo-G, angilona ini mina. Kuyezwakala lapha emuva engxoxweni eliphephandaba nalo umculi uthe abaningi banobudlelwano nabahleli bemicimbi, kodwa kabamkhulumi kahle. Uthe abanye babo banemicimbi abayihlelayo kodwa abamqashi kuyona. Kungani belikhumbula igama lami uma kunesifo? Bayazi khona ukuthi ngiyithathephi imali yokuthenga idatha? Kangifuni nje bangijwayele kabi. Uyangicasula ukukhunjulwa ezimeni ezifana nalezi, kodwa ngishiwa ngaphandle. Uma kufanele ngiqashe emcimbini ngithole imali yokuphilisa umndeni wami, kusho uZanele. Futhi emuva kokuveza le nkulumo kuleli qoqo labaculi uphumile kulona. Uthe akafuni lutho oluzomhlanganisa nalo. Ngilunga ngiziphila ngedwa, senzana ezilimi emculweni. Ngididekile ukuthi njengoba bengifaka kuleli qoqo labo nje bayithathaphi inombolo yami yocingo, ngoba bengizitshela ukuthi kabanayo ngenxa yokungivalela kwabo emcimbini benginyundela nakubahleli bayo esho. Le mali eqoqwa ngabaculi izohanjiswa kwaDlamini namuhla ngoLwesihlanu. Inkosi yamagcokama izofihlwa ngoMgqibelo kubo emva kwenkonzo ezokuba ezinkundleni zemidlalo eMzisho eMsinga. uGupta uzofihlwa namhlanje ngoLwesihlanu kubo eMsinga-ke. Yiyo-ke indaba le ethinta abantu-ke uZanele Ngidi. Siyazi ukuthi sisalenza kudaba olufuze lolu kuvela lapha i-screenshot akukuningi esizokhuluma ngakho, bese ufuna ukuveza lokho-ke kulolu daba sikuthola lapha kwilanga langampelasonto lubhalwe ubani-ke? uMthobisi-ke Sithole. Ngisakahle inkathi sizodibana-ke ngokuzayo.